Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena one-box store, kuwena onezitolo, ingama uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibhenji, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze bhizinisi lakho. Ubabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisi lakho. Shayela Babu Dokotela njengamanje ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe bawujabulile mfana muhlo jakhe ehlala umlungu kade ngisenkandla bathi kuphi kazikhali ya bengisenkandla kwazikhali ngase ngihamba nganeze igodi engingazazi nje kodwa yabakhe kahle abantu basenkandla but into engayithandanga ngabo sebe unocation ayisekho izindlu zo round abasatshalile ayisekho into ebesilinde ukuthi mesifika nje enkandla wow this is what you're going to see mesifika enkandla safika nasedolobheni kweliphithizelayo ya Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile namhlanje sikuphathele itopic ethi ukhamba lomsebenzi. Sizokhuluma ngokhamba kodwa singakhuluma ngokhamba ngoba sinama advert akhokhelwe lana abantu asiba interview abasuke bewakhokhela ama advert. It's not ukuthi kusuke ekhanda lika Babu Dokotela muso ku interview kusuke ku 3000 rand sikukhulumise less than 3 minutes. Njengamanje sicela ukuthi sikhulumise ubaba uManzini. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela baba wesizwe namhlanje ngiseThekwini ngicela ukukhuluma nomkhulu ezamani township eDaniel Estenga. Khuluma naye baba unyaka uphelile manje siyawuphetha angeke sasho sesiwuphethile asikho enyangeni esi9 siphume esinyangeni esi9 songena kuOctober kuningi osekwenzekile unyaka oqala 9 months mkhulu kakhulu kuzala ngisho ihashi manje na meaning that ubunako kusukela ngoJanuary manje ufuna ukukhipha but akuphume izinyanga ziyahluleka zokunika into yokukhipha inhlanhla kuwena abantu sebesebenze kakhulu kodwa manje babona sathi imisebenzi yabo iphelela ezithukuthini eziboyeni njengejulo kwenje ikhona into omkhulu ongathi umuntu umefika kuwena njengomelaphi wendabuko umsize ngayo if ikhona ikuyini leyo khehle kodwa izokumangaza ngayo zokumangaza esikhathini esiningi wenza izinto zingenzeki mina namhlanje ngempande yami nje izokumangaza la usucabanga ukuthi umuthi ngeke usakwazi ukusebenzisa ngoba usebenzisile uphumelele isitolo sama kuthengwa ebunyangeni akungena umuntu ama-truck amile akwenzeki lutho amatekisi amile impande yami izokumangaza mphathe umangazi umqedwa wamaphupho uzobuza ukuthi umuntu uzothi ngenza mhlawumbe ubaba oManzini ozungu nogwabile bahlala ndawo noma into eyodwa hayi ukuthi bahlala ndawonye mkhulu uzobuza omunye umuntu ukuthi ngabe le mpanda akhuluma ngayo mkhulu wakha ngayo igubhu noma isigubhu noma uzosidayisela isigubhu uthini mkhulu sikhuluma ngempande esizokumangaza ngayo iphupho lakho awuvele ulicabanga kudala ukukhula alenzekanga suze wabuyela emaplazini ohlakula iy'momo wabuyela econtrakini uyohlaba ifosholo asiyeke manje indaba yegubha singaqali siyikhuluma sikhulume ngempande ezokumangaza ezokuvusela izinto ebezilele ubaba Manzini ngemvumo yakho lenhlonipho uluphi usuku abantu bebeza kuwena abangakwazi ukukuthola ngalo mhlawumbe osuke ungasisebenzi ngalo nanokuthi futhi niphinde nisichasisele emkhulu ngoba abantu basuka kude endaweni ezikude konkandla konongoma koMelmote koFlagstaff abanye bazi basuke ngisho nake Gold Capital bese befika lapho indawo zokulala kwenzeka kanjani ngoba uthola ukuthi umelaphi wendabuko usebenzela kwi-RDP house u2 room umuntu usefuza andlalele lana ngoba kuthiwa hayi ungacupha lana ngoba vese usufike late ngeke ulale eminyango kwenzeka kanjani mase efika umuntu esedinge noma ulale emotweni awukwazi ulala emotweni la ekhaya sinazo indawo la ekhaya zokulala sinayo indawo umuntu ofuna ukulala kuyona ngoba efuna ukukhululeka khokhe sinalo ihotel hambo lala kulona hayi lo munye umuntu elala ekhaya so kubalulekile ukuthi izinto eziningi njengomsebenzi wabantu ubanakekela abantu engagcini
selala emotweni uzojabula kanjani umntelele emotweni ezenyangeni. Imake mkhulu asilungise spelling lana khona la uyakhona. Uqonda ukuthi umuntu angeza noma ngakho ngoba wena unalo ihotela noma wazana nabantu abanamahotela lungisa lapho kehle. Lokhuluma naye unalo ihotela. Hayi ukuthi elomunye umuntu lakhe. Sinike inamba mkhulu ngiyaqala ukuzokuthiwa kunenyaka ehotela mangezwe ngomkhulu usosobala umphefumulo wakho uphumula ukuthula wenebhanwa ngiyazi inyanga ehotela kodwa sihamba hambe nami ngize ngifike lapho kehle. Okay ba. Ithini inamba basokuthola kuyona? 082 53 Mhm. 22 427. Uma ngifika lapha imoto yami isiphula insimbi ethiza akekho umuntu omaze onemoto spares eduzane mhlambe. Ispace sikhona la ekhaya mawufelwe imoto noma kusebusuku uzofonela ingane zami esebenza kusona zivuke zami zokuthenga insimbi uma unayo makhenika uma ungenayo sibuso wethu makhenika esimsebenzisayo njengabantu abasebenza ngespace bahambe bekukhandela imoto usuke ehlathini ubuye uze kwami. Mkhulu unehotela unemoto spares angisho lutho sinike inamba kokugcina. 082 53 Mhm. 22 427. Babu Dokotela baba sizwe bawujabulile nofana umuhle ngathi namhlanje besikhuluma nomkhulu uManzini uthi unalo ihotela lakhe alalisa khona abantu abathi mefelwa imoto imifika ifa imoto lapha yana unaso ispace sakhe futhi nakhona abathi izungu space ya basho njalo abhala ukuthi izungu space bese kuzoba ke nehotela ke lakhe ke sizokubona konke lokho kuhamba kwesikhathi. Babu Dokotela bawujabulile ufana muhlo ngathi kehlani lona umzulu amancisi namhlanje nginiphathele umsebenzi othi ukhamba lomsebenzi. Ukhamba lomsebenzi lezi zinto lezi zifuna kube yithini esizichazayo ngokuthi sinento esibiza ukuthi ukuhlukana kwezilimi eSouth Africa. Njenganami njengomzulu nje thina sinento ukuthi bonke abantu bayayazi into esiyishoyo. AmaXhosa walazi ukhamba ukuthi yini. Kungithusile lokho amandebela ngazi ukuthi alibiza ngani abapedi angibazi balibiza abavenda bazi balibiza ngani la uma sikhuluma ngokhamba lomsebenzi sikhuluma this is nanto ukhamba ilento ukhamba yabo ilento ekuphuzwa ngawutsha kodwa sifuna we must get ukukhamba la ngempela lobumba bese sithatha indwangu emhlophe siyimise kanje sithatha indwangu lento ufuna ngichaze yabo indwangu le ubusithi kanje uma usuyifaka isandla la phakathi ikwazi ukuthi ibe nomgodi kube kanjena ke then lo khamba lolu ukhamba esenza ngalo izinto kunomuntu olanda unsangansanga olanda into endala olanda into zomsebenzi olanda amadoda amadala amadoda adlamazi olanda into zomsebenzi uma umuntu ezothatha into enkulu Babu Dokotela sithi akathole ukhamba thola ukhamba lo khamba lolu ulona ozosetshenzwa ngalo ilona ozosetshenzwa ngalo lena sikunika le ndoda lena kuyindoda omsebenzi le ndoda indoda ozothi uma usuyivusile ngamasiko akhona bese uyifakela ubuhlalo obu3 beats ubuhlalo beats ufaka ubuhlalo bomnyama ufaka ubuhlalo obubofu ufaka ubuhlalo bomhlophe uphonsa la phakathi bese ufaka igazi lenkukhu kulento le then ke musu ufakile igazi lenkukhu lana ke uyayithatha lento lena ke imisi ihlala ngokubovu phansi ihlale ibheke phezulu ukushuthi la yilana ozothi uma uyibuka khona uyibuke la then ke le ndoda ke awuyimbozi ufuna ihleze ivuleka nje uma uyimboza into zayizihambisa kancane asikwazi ukusebenzisa indwangu ngoba ebovu sesiyisebenzisile imele ubuhlalo obovu emnyama sesiyisebenzile imele ubuhlalo bomnyama indwangu emhlophe imele ubuhlalo lobumhlophe obufakela phakathi le ndoda ke ukhuluma nayo le ndoda ke into enhle ngayo uma uyithathile ayikho into oyiphakela yona siyacaba la ukwazi ukuthi uyibone sigcabele amadlebeni nalana ukwazi ukuthi uyizwe sigcabe lo khakhayini ukwazi ukuthi ebusuku uyiphuphe isho ukuthi emaphupheni ifunani indoda ke lena ke sinikezela umuntu ngeke ngenza futhi nesicelo nje ukuthi abantu abake bangishuthe la mengingabanika le ndoda lena engathi uma uyithatha indoda omsebenzi ngithi ungayibeka lapho kushuthe nje indawo abantu bathi ngayibeka ekamereni ngingayibeka ekitchen nginamakhabethe amanye engawasebenzisi no lana sikhuluma ngomuntu serious umuntu othi unebusiness ethize car wash unoshisa nyama udayisa ama fried ilapho ke le ndoda efuna ihlale khona ihlale emsebenzini la isebenzela khona
Kophela ayisebenze ekamereni la kwakho, ayisebenze ekitchen ayikuphekele ibreakfast. La wena one container khona le ndoda ihlale khona. Le ndoda ihlale khona ngoba ila ebiza khona abantu, yilapho ebiza khona esontweni ayihlale khona. La ongenisa khona abantu ngo one on one ayihlale khona. Le ndoda ke engisho ukuthi angifuni ukuthi hayi manje babudoda ngakhe indlu, ungayakhe indlu. Wena kanti wenzani njengoba ufuna lento? Yini le wenzayo? Uma ufuna lento uzoyifuna kanti wenza. Lento yenza kuthatha ke lento uyibeka le ndoda lapho kwamnena owenza khona lezi zinto. Uma ke sekunika ke le ndoda sike sibheke ne-age restriction iminyaka. Uma ungaphansi kwa-25 hamba odlalela kude. Into zengane zibhale ukuthi made in China. Ngalo ndlela hamba odlalela kude la sikhuluma nabantu abadala. Sikhuluma nabantu asebebonile ukuthi baweqile u60 years. Kuyo yonke iminyaka abayisebenzele u22 years, 32 years akaze enze lutho oluphatheka manje and uyabona ukuthi akusuko kunye ukuze into elandelayo ukuthi kudliwe le moto, kudliwe lo muzi, ingakho kudinga le ndoda. Babu Dokotela uthi ufuna uzibuza ukuthi why umdala kangaka? Waguga kangaka ontangweni bengaguge. Uyazi uthola ukuthi umuntu una 55 ungathi una 62 uze ushaya amahloni. Athi bethu kutshela emiyakho salo so pretend na uthi awudlani pha uguge nganathi awudlala ngami guga kangaka. Ngoba ukubona ukuthi lo muntu lo kuphambene nayo neminyaka yakhe. Indaba ukuxakeka ukungahleli izinto ngesikhathi. Nansi ke indoda esikunika yona. Nansi indoda esikunika yona and engizokutshela khona. Do not be fooled by your profession. Your profession may enslave you. Ngizokutshela lento ngoba umele ukutshela ngoba labantu ohlala nabo bayakusaba. And your calling ayingenze ingane zakho zihlupheke. Njoba wena uthi usebenza umsebenzi webandla, unama branch uyayidinga le ndoda because your calling should not enslave your children. Ingane zakho zahlupheka kangaka. Lo 7,000 owuholayo as a man of God. Kuba kwenzekani njoba i-circuit ikholela 9,000 rand njengomfundisi kuzokwenzekana egcineni uyazidinga izinto ezifana le kuba lento sizintroduce ngamabomu at a real time ngoba nginjwa ngitshela your profession ingakudeceive because i-profession okuyona as an HOD esikoleni buka ukuthi kwenzekani. Why are you losing weight as if you're diabetic? Hence you are not. Your wife is even consulting nabantu abakuseceleni ukuthi akudivorce because niyasebenza kodwa uyena owondla wenza yonke into la ekhaya and unkosikazi wakho ukhathele leyo nto. 7 years enkondla wena as an HOD uthisha awukwazi ukwenza lutho ngoba ubhajwe kangaka. Nazi izinto esikhuluma ngazo. Lezi zinto ebesikhuluma ngazo wena uba defiant kuzona. Kodwa njengamanje your situation it is rotting. Uhlula ukushintsha osofa. Uhlula nje ukushintsha angisho imoto. Uhlula ukushintsha osofa ulokwathi ngosofa aba 18,000 uloku babazi ukuthi nginithengele usofa aba 18,000 nikhuluma nje. Uhlula ukushintsha labo sofa sebenomgodi. Ubona ukuthi konke ezokwenzeka. No, ayikho into ezokwenzeka. The time is now. This is a real time. Esikutshela ngayo ukuthi your calling should not starve your children. Buka izinga labantu abadivozayo abaku-ministry. It because of their calling, it is deceiving them. I-calling yakho and nento eyenzakala endlini, ifridge leli awukwazi ukuthandazela i-peanut butter ukuthi igcwale. Amaqanda nje bakusela u3 awukwazi ukuthandazela ukuthi amaqanda agcwale. Engisho ukuthi ke please use your mind at a highest degree. Cabangisisa kahle ukuthi wena yini lo uyifunayo and uyifuna nini. Babu Dokotela babesizwe bawujabula mfana omuhle nje akhe hlomo uthi njengamanje do what is right but do what is right for your children because the end time is now. Not it is now. Awukwazi nje ubuna 62 years uzophila 62 years. Your end time is already pending when. Your end time is already pending. Babu Dokotela uthi nanku umsebenzi wokuhamba fika njengomuntu omdala fika nomkakho fika nondodana fika nondodakazi nizozwisisa kahle ngalomsebenzi enizowuthatha ukuthi nizokhokhela kanjani yini ezokwenziwa imapha ama side effects awulalele ngithe mina imaphi ama side effects imapha ama adverse effect. There are a side effect, there are adverse effect and osokuyithatha inyanga ikutshela ama adverse effect ikutshela ama side effect kuphela. Babu Dokotela babesizwe bawujabula mfana mhlongathi kehle lona umzukulu kaMancingisi uMancingisi
umakhuboni, umambele, umantuli. Ungcengezi ikhehla elalimzala. Babu Dokotela 082 459 1816. Siyabonga. Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena one-box store, kuwena onezitolo, ingama uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibhenji, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze bhizinisi lakho. Ubabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisi lakho. Shayela Babu Dokotela njengamanje ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816.